ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nasisibalo sethu. Engithi nje sike sizama ukusidweba sithi nginamanzi la agcwele. Amanzi nje achithekile phansi. Base ngithi ngivene ngalahla asebe ngathi umselana nje. Ngithi ngiyalahla itshe lami lapha phakathi endawo nje ubona ngidwebele ichashaza ngale. Uma sengilahla itshe lami lapha phakathi sekuba khona okukhulayo noma amanzi aba nomnyakazo thize sokuba ngoba ngathi kuma namagwibunyana noma amanzi nje ake axukuziseka. Ingakho nje kuba nomnyakazo, ingakho ngiqeqelezele lona lelitshe lami ukukhombisa umnyakazo owenzekile noma ovise nowabe khona ekufakeni itshe lami leli. Asithi ke isikhala uzofinyelele ekugcineni kwala amanzi ethole ukuthinteka khona noma la enyakaza khona eshukushukuza khona u3 cm njengoba ngibhalile lapha ya. Ngizozama ukubhalela nokunye ke okubalekile kuzomela sizibuze kona uma sibhala la. Uyabona ukuthi lapha phezulu ngikubhalela ukuthi iradius iyakhula ini irate yakhona ngesentimeter kuwo wonke umzuzu. Angibhale nala ngezansi okunye kuzomela sikunake. Siyabuzwa ke noma siyazibuza ke ukuthi kahle kahle yini irate yayo lendingiliza ekhulayo. Sifuna ukwazi ukuthi yini irate yalendingiliza ekhulayo. Lendingiliza yethu ikhuliswe yini? Ikhuliswe ukushukushukuzeka kwamanzi esifake khona itshe lethu. Manje sifuna ukwazi ukuthi irate yakhona ithini. Singasho la ukuthi R wethu sino 3 cm ukuqala nje sikwaziyo ngoba ni siphiwe lapha ukuthi uma usuka etsheni ufika egcineni kwendingiliza ikhona la uthola khona ukuthi ku3 cm. Base sithi uDr wethu nangezansi bese sizothi uDA enzansi DT esikufunayo. Uwone sobe sisebenza ngokubheka. Ezansi sino dr dt wa 1 cm ini ngemzuzu. Asibone ngapha ukuthi basithi a pi masithi a ulingana no pi r squared wethu. A aswazi ukuthi umele ubani noma ungakanani. Mase siyehla upi r squared njengoba kade sibhalile vele naseqaleni. Singathi d no dt ezansi nangapha d no dt ezansi. Sibe no dA ngase ngathi ngisuse kakhulu. Ya ngiyavala la. Ngase ngivala ngombala wakhona. Ngiyavala la. Ngibe no dA wami ezansi udt. Engabe kuzothemezeka uma sithi njengoba sino dt sino d no dt ngezansi times upi wethu r squared. Sivule isekela yethu noma isikhala sethu lesi singakhohlwa ukuthi kuzoba khona isidingo ukufaka. Ngapha sithola ukuthi t noma r wethu uzoba nani no t ngaphakathi osekelwe kubeni squared. Abona ukuthi asikakafinyeleli kusebenzeni ngeinamba ezosikhiphela nje ngqo esikufunayo kumbuzo wethu ukuthi yini irate yalendingiliza yethu ekhulayo. Asibone basithi 2r no t wethu osekelwe sithi d wethu base siyawuvulela. Yabona ukuthi sivula amakhwapha amabili. Sivule ikhwapha savula nelinye ikhwapha la r savulela uthi ikhwapha la khona squared. Ezansi sidivide ngo d savula ikhwapha la r nela t.
Sibona ukuthi lokho esikubhalile lana engabe yini esingathamza ngakho. U-D wethu ngapha siwuvulele no-T ikhwapha lakhona ezansi kuno-DT. Ngabe kuzoba khona ukususanayo noma akulungi kahle. U-DR no-DT wethu phezulu singafaka uphayi phambili. U-R lo no-T esiwuvukulela isekela wa-squared. Singakusekela lokhu sithi ngathi ikona mhlawumbe singasebenza ngako noma singathi ikona esingakubiza ngani nge-chain. Nge-chain noma buthanda ungathi intambo ehlangene noma eqhubekayo esisebenza ngayo singathi i-chain rule. Asibone basiya lapha phezulu ke sesithi DA ezansi DT ncese sithi 2 pi. Khumbula bese no RT eceleni. Ncese bese no R ufuna ushintsha umbala. Nangapha sishintsha umbala sibe no DR no DT. U-D wami ngezansi unongaveli kahle. Lo R lona ngona lo wa 3 cm ebese uthole ekuqaleni ekutheni ukuze itshe lethu lifinyelele la kugcina khona amanzi ukunyakaza u3 cm. Sitsheliwe nanokuthi uDR noDT nake wethu usipha bani? Usipha u1 cm ngani ngomzuzu. Ngakho sekwenza ukuthi sifike la sekushesheka khona ke manje. Sesino T sesino 2 pi wethu times 3 times 1 sibe no ncese ukushintsha imbala kuyangihlula sibe no centimeter squared sibe no seconds ngenzansi imizuzu okusipha uDA noDT usipha u2 pi lona sipha 6 pi ngobani 2 times 3 usipha 6 6 times 1 sipha 6 kefanela centimeter squared divided ngemizuzu. Yabona ukuthi ekufinyeleleni kwemphumela wethu kulula kangako ingakho sesusekela njengobunje.